Sakwamukela mungabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Ilungu lesigungu esiphezulu seANC uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma useziphendulele ngokuphambana nomyalelo weqembu ngokuvotela umbiko wePhala. I didn't defy the party. I voted as a public representative in Parliament. Leli lungu eliqavile eqenjini elibusayo lithi manje sekuyisikhathi sokuthi zonke izinto zenziwe ngendlela kuANC. We all believe in democratic centralism, but democratic centralism is not for a few. It's for all of us. You debate the issues. And when you have debated the issues exhaustively, you come to a conclusion. And then everybody follows that conclusion. This didn't happen this time. Uthi-ke akazange enhlobo avote namaqembu aphikisayo kodwa uvote ngonembeza wakhe awufungela. Just stop there. I did not vote with the opposition. When you are in Parliament, you raise your hand and take an oath and you say, I, uNkosazana. Yes. I wasn't voting with the opposition. uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi-ke bakhona nabanye asebeke baba nombono ofana nowakhe kodwa bangenziwa lutho. The party must also be consistent. We have people in this NEC who have done this before. And they are there. They've never been even asked a question. Uthi-ke iANC kumele ingabashaya indiva abantu besifazane uma kuvela ikhundla esiphezulu. We know that there is still patriarchy in the organization and in society. And it's for all the progressive members of the ANC to push that we should have enough women in the ANC. uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi lo mbiko okhishwe ikomiti elizimele umqoka futhi uqotho ngoba ukhishwe ikomiti eliholwa umuntu osemkantshubomvu kwezomthetho uJustice Sandile Ngcobo. Akukaziwa-ke ukuthi iqembu elibusayo lizothatha ziphi inyathelo lithathela uDlamini Zuma kanye nabanye abane abangavotanga nalo ePhalamende izolo. NginguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC.